ingozi yasekhaya komali makho sisisetshenziswe. Ukhona umuntu sisi oke wathi wena kumele udle amagobongo. Waze nawe wakholwa ukuthi impela amagobongo kumele ngwakho. Wena sisuhlushwa imoya noma idlozi lakho kufanele likhombe baze bathi iyothwasa ube umakhosi, kodwa angiyiboni into zakho ihlambuluka zixoshela ngisho nabantu besilisa qobo. Kanti unama ngakehlelezi ungasabi siswa awukhethwa ngamina nangumuntu okhethile unenhlanhla noma unebhala. Ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga mntakababa. Hey Nkosi yami, hayi okay. Okomoya ukhona njengoba ningibona nje. Nishaya izandla phela manje. Kuyenzeka. Imani basisi. Ukhehleleza utheni ngamagobongo. Angithi nizwile. Lo sisi ngisasho namanje. Uhambe waze wafika endaweni ezintathu. Inyanga ifika imtshele ngezibhobo, ifika imtshele ngemoya. Lo sisu setishe wadlisha amagobongo kabili. Utshayidla amagobongo. Uthi umoya ngale lo sisu nebhadi. Makathola umuntu wesilisa ufuna ukubeka uphakamisa isandla kuyena. Indaba abantu besilisa babe nothando lokushaya. Musani ukushaya abantu besifazane ngiyanicela. Hayi ngiyavuma kukhuluma Khetelezi. Angithi ngiyamuzwa. Sisu uyangazi? Ngikwazi isithombe lefonini. Hawu kanti nanesithombe sami. Nje ngithathile i-profile pic ngayisave ngayibeka. Hawu. Hayi lale ningayisave iy'thombe zami ngiyanicela. Nizongikhatha nabantu benu. Hawu. Ukhehlelezi uhamba noMahadebe, angithi ngeke ngizokhuluma ngayo khosini. Niyafuna ukubona uMahadebe? Niyafuna ukubona uMahadebe? Nkosi yami uMahadebe. Sengiyambona nawe uyanguka. Ngiyambona. Mina nginsizwa nikhululeke. Uma niletha abantu benu nikhululeka ngeke ngimshele. Nginawo impela umuthi oyintombi ngowenu, akuwona wami. Umuthi wamadoda nginawo impela owenu. Babingenele Mahadebe. Babingenele ungamoshisi labo. Sanibona kancane. Sondela kuwena emlonyeni. Ake siniyambona kuMahadebe. Niyambona uMahadebe? Nimshayeleni izandla ngithi.